Le nkinga yokuthi abantu besifazane befuna ukuhleze bezingane beze beguge, iyinkinga ekhona. Ngihlale ngizwa-ke kushiwo kuthiwa umuntu wesifazane akabuzi unyaka. Sengiyabona manje ngoba uyazi ukuthi umuntu wesifazane akakuthandi ukuba mdala, uthanda ukuba mncane ngaso sonke isikhathi. Uyazi umuntu omdala umuntu nje omdala wesifazane mamkhombisa ukuthi mdala noma umbiza ngomama noma umbiza ngogogo, kunabanye uthola ukuthi bayasokola nje impela, ubona kahle ukuthi yena emqondweni wakhe uhleze ecabanga ukuthi uyingane. Kunomakoti nje ngakithi ohlala ekhala ngokuthi ipasi lakhe bamnyusa iminyaka, kahle kahle yena uyingane, bamnyusa ngeminyaka emibili. Uthi uyabuka futhi ngisho ungayisusa iminyaka emibili eminyakeni yakhe, kuyafana futhi uneminyaka ewu-50 something, una-50 kuyaphezulu, kodwa yena uhlele ekhala ngokuthi yena uyingane, bamkhuphula nje iminyaka. Manje-ke sengiye ngiyibuke-ke nalento lena khona lana emafonini kulama-content la, ukuthi yazi bakhona impela abantu besifazane impela obona ukuthi lo muntu Nkosi yami emqondweni wakhe nje uhleze ecabanga ukuthi yena uyingane. Kade ngibuka nje ividiyo yomunye nje usisi lapha, lo engimenza i-background la, lo sisi lona kade ekhuluma egxeka ngokuthi egxeka ukuthi ufunani ikhehle lino-40. Lo sisi-ke nginakho ukwabuka amavidiyo akhe, kodwa ngixakile mina ukuthi mayethi ulifunani ikhehle lino-40 kanti yena unangaki, ngoba yena mangimbuka mina bengiyitshela ukuthi uno-30 something. Vele bengicabanga lokho vele ukuthi yena fanele eshelwe abantu abano-40 kuyaphezulu, kodwa futhi manje yena futhi abantu abano-40 uthi amakhehla. Kunento-ke abantu besifazane abangayinaki ukuthi yazi ukuthi iminyaka yomuntu wesifazane ayisho lutho ngoba usuke ingabhaliwe esimomo. Into ebalulekile ngomuntu wesifazane ukuthi ubukeka kanjani. Ngeke kusize ngalutho wena uhleze wazi ukuthi wena uyingane, kodwa manje masikubuka emzimbeni thina sicabanga iminyaka emikhulu noma sicabanga ukuthi umdala. Umfowethu nje omncane engimshaya iminyaka emibili wake wathi kimi, wena mfowethu ngeke usalunga ukuthi uthandane nomuntu othandana nami, ngoba ngavele kube ngathi uthandana nesalukazi. Usethi umfowethu umuntu wesifazane into yokuqala ekhawuntayo noma ebalayo ukubukeka kwakhe. Manje njengoba umfowethu emude nje uyayithanda vele nalaba abantu abade, yabona abanemizimba kanjalo, bese uthola ukuthi mina angikho njalo. Manje mangase kuthiwa nami ngithandana yize noma yena ethandana nabantu abasuke emdala kunabo, kodwa futhi uthandana nalolu hlobo lwakhe nemizimba olude. Manje uthola ukuthi kimina ngathi mangihamba nalo muntu lo kube ngazuthi ngihubha izalukazi, kanti yini ukwakheka kwakhe nokukhula kwakhe. So-ke usethi kimi umfowethu umuntu wesifazane noma engayingane kangakanani lokho akusho lutho, ngoba ngeke ehambe echaza ukuthi uyingane, kodwa okuchazayo ukuthi yena ubukeka kanjani. Ngiye ngibukeke wona lamantombazane ahleze vela la ku-TikTok lawa ahleze eyibiza ngama-2K. Umuntu uthi uyambuka ubukeke u-anti omdala, kodwa manje yena uyi-2K, yena nje uhleze eshumayela lokho ukuthi uyi-2K yena uyingane. Ngiyibuke le nto lena ngibuke ngithi uyazi ukuthi lo muntu unesiqiniseko sokuthi naye uyazazi ukuthi ubukeke mdala, kodwa manje le nto yokuthi elokhu ezenza ingane angazi ukuthi usuke eyenzelani lonto leyo. Abantu besifazane impela iyadabisa le nkinga yabo le yokuthi ngaso sonke isikhathi bafuna ukuze beyoguga belokhu babazingane nje bona, bahleze becabanga ukuthi bazingane ngisho sebeyoguga.